Yabona nje leyo yokudla imbuzi yakomunye umuzi, angifuni nokuyikhuluma leyo, angifuni ukuchaza lutho ngaleyo ngoba vese nje ku-obvious indlela yobumnyama. Sinibingelele babukeli onyakeni omusha ka-2024. Video yokuqala lena kulo nyaka ilokhu igcinane ngonyaka odlule. Ngaphambi kokuthi sichaze okuningi ngabe asibenzi ubulungiswa masingabongi ukuseseka kwenu ngokuthi nisubscribe kwi-channel nokuyibuka nokuyilalela kubantu abangaboni abane-disability. Siyazi ukuthi bayasilalela. Ngokunqamulela nje siyabonga kuma-viewers nama-subscriber nabalaleli be-channel. Ningapheli amandla, niseseke. Sizolokhu sinilethela izinto eniy'dingayo and kuningi futhi esisazonilethela khona. Sekuqaliwe-ke kuyasetshenzwa. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngokuthi sekuyilo-ke ithuba mbukeli ukuthi usungaqala-ke nawe ungabusalinda isikhathi esithize. Sizoxwayisa ngezindaba zezinto ezenza imali ingahlali noma ezidlisana imali kule video. Kunokukhuluma ukuthi ungayibambi isavele ngekhanda. Yabona-ke lena yokuqala konyaka, uma uke wayiyeka manje ifuna ukubanjwa isavele ngekhanda. Uma uke wageja manje kungenzeka ugeje kuze kuyophela unyaka, nangonyaka ozayo ubukhala ngenkinga eyodwa. Meaning singabe sisapholisa amaseko kuzonyela ukudla okuphekiwe kulelo bhudo. Omunye umuntu uyeze ehambe eye kubathandazi, eye kuma-financial advisor ngenxa yemali ayibona ingahlali. Thina-ke izinto ey'ningi zethu zibuye zibe based esintwini. Yize-ke ezinye izinto zisiphoqa ukuthi sisebenzise isikhathi esiphila kuso. Yabona nje mfowethu, ukunqamulela nje lento ithathe uyibheke wena wedwa futhi uyi-challenge wena. Ake ngikhulume nomuntu la oshintshanisa amantombazane. Yabona nje ukushintshanisa amantombazane ukodwa kudla imali ngoba le miphefumulo eshintshana ngawo awuyazi na inkinga. Kungenzeka le ntombazane yavalwa, yathakathwa umndeni, yavalwa ukuthi ingabi nayo imali, kodwa wena usuhlanganisa naye. Obvious ngoba kusetshenzwa ngento yemoya la, sekuzothwebuleka nawe iy'nhlahla zakho ithathwe ileliya demoni elafakwa noma leliya bhadi elafakwa kuleya ntombazane, usuyagaxela njalo. Le yokuphuza utshwala angifuni nokuyichaza ngoba umuntu uyakwazi ukuthi enyangeni ephuze kawu-4 kodwa ekhaya kubo kungagayiwi. Noma ubani okwenzekalayo ephuze utshwala kodwa uthole ukuthi ekhaya kubo akugayiwi. Leyo nto kuyenye yezinto enomthelela wokuthi imali ingahlali esandleni ngoba labantu bakini abadala kubaphatha kabi ukuthi wena womile uyaqeda ukoma kuwo, kodwa kubona awukuqedi. Awucabangi nje nawe ngoba uyiphilela nje. Mangathiwa ngoba kuthiwa uyaphuza kodwa ingane yakho ihlala iphuza, wena ayikuniki into ezoyiphuza, ungaphatheka kanjani? Kangakanani-ke mase sikhuluma ngabantu abangasekho, singasho-ke ukuthi bathanda utshwala. Vele ayikho into esingayenza ngaphandle kotshwala. Abantu abadala ayikho into singayikhuluma ngabo uma singakhulumanga ngotshwala. Akukhathaleki ngabe obesintu, ngabe obesilungu. Ngoba besilungu budula kangaka kodwa thina sikuphuza mihla namalanga. Obesintu bushibhe kabi kabi, imithombo nje into engathi shu ibaselwe laphana ekhaya. Emncane u-1 kg uyawenza utshwala, kodwa thina sikhetha ukukhipha izamba siyothenga. Leyo nto iwulaka olubi kabi kabi. Kwesinye isikhathi-ke enye into eyenzakalayo edla imali khona ukuthi upha umuntu o-wrong imali, njengokuthi nje uphe isithandwa sakho kodwa ekhaya kini awubaphile, nokuthi uthengele omunye umuntu into ejabule ebonga kodwa ekhaya kini awukwazi ubathengele into abajabule ababonga. Isidalwa ngalokho nje kodwa siyakuflathela sikubangele namabhadi. Nanokuthi uma uthola imali wena uyise emgudwini o-wrong,
uhambe uyothenga umzimba, usuke usubhede kakhulu-ke lapho. Usuke usuy'qhathile nedlozi lingakuthatha likufake ngisho engozini. So kufuneka sibe careful. Enye yezinto futhi eziyingozi emalini, yabona mfowethu, uyoboleka imali, ngabe uyiboleka ebhenki noma uyiboleka, lokho kusuke kukhomba ukuthi unenkinga onayo. Kuyenzeka-ke uthi wena uyaboleka wenzela abadala umsebenzi noma into ethize. Ngiyakutshela mfowethu, umsebenzi owenze ngesikweletu awuyibuyisi iy'nhlahla. Angisho ukuthi awenziwe, uyenzeka, kodwa uzuze ungene esikweletini nje yindaba. Yingoba abadala bayaku-notify ukuthi khona inkinga ekhona. Ngoba vese ufuna ukwenzela bona, yini bengavuni, ufuna uyibheke leyo ndaba. Angisho ukuthi ungayiboleki imali mase uyalokhu wenza umsebenzi. Cha, angivimbi lapho. Ezinye izinto ey'ncane esingeke siy'nake, imali le esiyicoshayo, esihambe siyicosha, ikakhulukazi ecwebezelayo. Ngaso sonke isikhathi uma ngabe kwenziwa into okuwukulahla ibhadi, okuwukulahla umkhokha othize, izinto nje ey'qeliswayo, le mali elahlwayo iyingozi kodwa thina siyayicosha. Eyingozi kakhulu kunakho konke, ile mali esihambe siyiphiwe izinyanga mbumbulu zanamuhla, hambe zipha abantu iy'mali. Yabona-ke lezo y'mali ziyakuvala ngesikhathi uthi uyabonga futhi awuthi ngingachazi kakhulu, kodwa nje ngabe iy'nyanga esezinalo mkhuba kakhulu. Hhayi zonke, kodwa niy'gade, ngiyanitshela niy'gade bafowethu. Le nto yokuvele nje umuntu ekuphe nje inkulungwane namakhulu amahlanu ngaphandle nje kwesizathu ethi uyakupha, leyo-ke uwuvale, iwuvale. Sicela sizame ukuthi siqikekele ukwenza izinto ey'kanje usaqala nje unyaka, uthi unyaka suwuqala ngegiya elihle. Kwenye ithopikhi engizokhuluma ngayo nje madoze, ngifuna ukukhuluma ngendaba yokuhlola ngiqhathanisa nokuchaza kwamaphupho. Ake sibonge ukubukela kwakho mbukeli, ungakhohlwa ukusubscribe-a, ushere, ulike. Igama le-channel uKamavi with Prince Bekumndeni kaZulu. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, utshele nabanye nabo besubscribe.